Amen. Ngalesikhathi usalela kuyiwena esikoleni. Gogo. Ngithi ngalesikhathi usalela akuyiwena esikoleni. Isikhathi sesikole nje manje walibala ukulala. Kuthiwa esikoleni asingayi namhlanje. Kahle wena. Iy'ngane ningi zonke la ezifunda esikoleni sakho uwena wedwa kuthiwa ungeze esikoleni ngoba yini? Khuluma! Gogo, khona ngibona ngihlukumeza esikoleni manje ngeke ngikwazi ukuya esikoleni mina. Ubike kubani ukuthi khona umfana okuhlukumeza esikoleni? Angithi mina kumanje kuba ngikubuzanga ngaba ngiyazi lento eshoyo. Ungisabisile wathi ngatshela noma uba uzongibamba ngishaye. Ungamkhomba? Yebo. Fanele ungikhombise yena-ke ukuze ngikhulume naye. Ukuze ngibambe neqiniso ukuthi uqinisile yini noma unamanga. Wena ngiyakubona ngathi usuyasinqena nesikole. Befanele ubikele uthisha, uclass teacher wakho azi ngalolo daba. Banazo iy'namba zethu, angifonele ukuthi uma kunengane ekuhlukumezayo esikoleni. Ngizocela ungikhombise lowo mfana ngikhulume naye. Ngikhombisa gogo. Yeyona mfana, awume lapho, woza la. Ingane yami ngitshela ukuthi uyayihlukumeza esikoleni uyenzelani leyo nto? Hayi bo, angizange ngizenzele mina loo nto. Nijwayele lento nina ingane ezalwa abayigwili ukuthi nihluphe iy'ngane zethu. Uthi wena uyamthuma esikoleni ukuthi akuphakele ukudla, mephethe isikhaftini uyasithatha noma enemali uyamphuca. Phezu kwale mali engaka oyinikezwa abazali bakho aba-rich, uke uphinde udlale ngayo le ngane. Ngizoya kuma wakho uzongibona ukuthi ngifana nobani. Ungamlokothi, ungamthinti. Sengayenza mina le nto leyo. Wakwayenza. Phela vele uzosha njengoba suseduze kagogo wakho. Lalela yami ingane ayiwaqamba amanga. Uyawaqamba nje manje. Basho ukuthi ngiqamba amanga ngoba musa ukuphika ngoba ubona ngiqamba amanga. Uyabona namanje ukuthi ingane yami uyikhomba kanjani? Ngizoya kubazali bakho ngiyokuripota lento Ungiqambela enjalo. amanga. Ngicela ungihambela la phambi kwami. Hamba la. Ungiqambela amanga. Buka namanje ukuthi uyikhomba kanjani. Ngizokuqunsa ngetshe mina. Hamba la, ngifuna ukubona abazali bakho. Ngiqambela amanga. Eyami ingane ayiwaqamba amanga. Vele. Ngizoya kini. Ngikhathele nami wena. Hamba la. Yabo Simphiwe lo hlupha ingane yami esikoleni. Uzolala ebaliwe. Ngiyanithuma abafana bomoya, enzani noma yini kuyena. Simphiwe. Nginithuma kuSimphiwe. Kwenzeke noma yini kuyena. Kwenza njani lo? Hayi bo, Simphiwe. Simphiwe. Boy. Kwenza njani kwami? Wey, nakhu ngizophela ingane bo. Hey, kwenza njani? Simphiwe. Yini? Mama, Yini? Kutheni? uzothola nje uzobuya. Utikolosha wani? Uthi uzobuya. Utikolosha wani? Kodwa kuhleli la mina ngingabona itikolosha. Utikolosha usuqhamuka phi loyo? Uthi ukhathele. Uni? Utikoloshe. Uqhamukaphi utikoloshe? Ulana. Hayi wena nansi ingane phela ingisanganele. Yeyi, kwenza njani? Ye wena. Hayi bo. Ye wena. Yini ngawe? Sukwazi ukungiphendula nje ngoba ugogo wakho ethumelana ngotiyoloshe vele. Uright la wena. Ngikhuluma nami usuthi ngi-right noma cha. Otikoloshe bangenaphi? Gogo wakho vele musa ukuthi nabe unaye vele lapha endlini enza lezi zinto Ugogo? zakho. Vele phikana. Ngiyaphika mina ngoba ngiyazi lento ekhuluma ngayo nje ngazi. Uzohlala la. Uzohlala la impama. Phela nami ngeke ngibungishayo. Ubuyazi vele ukuthi ugogo wakho uzophinda angithumelele. Okay, phela okwakho-ke phela mekuthumele mhlawumbe nje Siyaphendula vele wena, siyaphendula abantu siyaphendula. abadala phela. Ungibhedela wena. Vele unaba ngeke Ungibhedela. ukuthi ungiqambele amanga mina. Vele. Gogo wakho uyathakatha wena. Oh, Uyathakatha. owakho loyo abakini labo Nxa ungibhedela. abakini. Hayi bo Ukushaya ngishaya. wena. Ngikushaya wena. Ngikushaya Hawu wena. wenza kanjani? Ngikushaya wena. Fusek hamba la. Angifuni Fusek, ngingama hamba phela la. kanje mina. Hamba. Ngingama phela kanje. Hamba. Ngingama mina kanje. Ngizohamba phela vele ngogogo wakho unjalo. Hawu. Ungahlangani nawe mina. Amela kagogo, unjani sithandwa? Ngiyaphila gogo. Ugogo uyakuthanda yeso. Yeah. Fanele uyimisele esikoleni, uthole amamaki aphezulu ukuze nje uma usuqeda isikole ube yinto ugogo ezomthokozisa. Yezwa sithandwa? Yeah. Ugogo uyakuthanda. Gogo, uMzimpi ungitshela ukuthi wena uyathakatha ungithumela ngotikoloshe ebusuku. Hayi bo. Kahleni. He, kanti le ngane ifuna ukuthi ngize ngithini kuyona? Ngihlangane naye ngamkhuza ukuthi akahlukane nawe. Usekhuluma indaba manje eyiphezulu phezu kokwenza kwakhe. Hayi ngeke. Uyabona ke le asadingi mina ngedwa. Sekufanele siye kubazali ke manje. Uyakwazi kubo? Ngiyakwazi. Ngiphelezela ke isithandwa sami. Kufanele sihambe siyohlangana nabazali bakhe, akhuluma aphinde asho lento akade eyisho kuwena. Unginika ubani vele ngimdala kangaka? Unginika ubani? Funa ungiphelezele uyongikhombisa kubo. Ngifuna ukukhuluma nabazali bakhe. Yu, waze wangicika. Wangona usuku lwami, wangona. Hayibo. Qoqo. Yebo. Ngicela uvele bandla. Ngiyeza. Sanibona. Yebo njani? Siyaphila njani? Hayi angiphili mina. Ngizanga naye ingane. Yeah. Iyangirepotela ukuthi ingane yala ekhaya iyamhlukumeza esikoleni. And akusangihlali ke kahle. Umphuca ukudla kwakhe, isikhafutini, yonke into athumene ukuthi awumphakele ukudla, menemali uyayithatha. Ngithi ake ngizokhuluma nawe njengomzali ukuthi ngicela ungikhuzele yena. Ingane yami. Umfana. Iphuca ingane yakho imali, iphuca isikhaftina. Ingane yami ngiyayithengela nje, iyaphatha umphako esikoleni, iyayiphatha imali. Isiphi isidingo esingenza ukuthi iphuce ingane yakho? Uke wayibuza sesingane yakho ukuthi iqinise kangakanani? Ngiyayazi ingane yami mina, ngeke iziwaqamba amanga. Mama, Ngisho uyibuzile. nasemzimbeni uyabonakala wondile ngenxa yokuthi kanti ukudla kwakhe ngimnikeza kona kakudli. Ngeke kusho ukuthi phela njengoba endile sho ukuthi awumfidi ngendlela. Abe. Fanele umnikeze ukudla okwanele. Hayi, Akukwazi ukuthi ngiyalingwa. Mina yami ingane la endlini iphuma iphethe isikhaftina 10 rand every day. Ngeke uze ungitshele ukuthi ngazi izophuca ingane yakho mina imali iphuca ukudla. Hayi, waze Ngobani? waphakama ma, waze waphakama nkosikazi. Asiyona impakamo, ngikubuza into ekufanele ngikubuze yona ukuthi ingane yakho le ube nesiqiniseko esingakanani ukuthi ngempela lento eshoyo ikhona. Unabo ubufakazi balento eshoyo? Awukhulume nawe, awukhulume. Uyenzela esikoleni, ufakazi wami bekungane wami uhlele eduze kwami. Oh, uzolanda omunye umngane wakho ozoqamba amanga njengawe. Habe. Uqambelani amanga? Hayi uqamba amanga. Boy. Awuze uzochaza la. Nansi inkinga. Wazi. Yebo. Ingane ithi la uyayiphoca ukudla esikoleni, uyayihlukumeza, uyayibhulisha. Yini? Yebo, mina ma. Yebo. Ayibo mina le ngane angiyazi ngisho. Awuyazi. Hayi ngiqala Bengike ngasho ngathi ingane yami ngeke iziyenze leyo nto. Sesiyabonga ke Nkosi yami, isikhathi asinaso sanele. Awusayazi le ngane. Awusayazi. Angiyazi ngisho. Kwangiqambela amanga. Ngebreak wena umthuma ekitchen ndawo ukuphakela ukudla. Uqede lapho uthatha isikhaftini sakhe engisuke ngimenzele sona sidliwe uyena angadli lutho yena. Iyodwa into engizoyisho la ekhaya, ngithi khuza ingane yakho. Ayikho ingane Kunaloko engizoyikhuza. kukhulu asazokubona. Ayikho ingane engizoyikhuza, ngifuna ukubona ukuthi uzobonani. Uzobonani? Yini azoyibona? Hayi, Ayikho ingane engizoyikhuza. libambe lingashoni mfana wami. Mina Lizoshona. kudlalelwa kumina. Lizoshona. Lizoshona. Hayi, futhi Ushilanga. abantu la mphathini abanitshela ukuthi mina ngi-wrong kangakanani, libambe lingashoni Soke ngale ngane yakho. sibone phela. Soke sibone. Ngizokukhombisa. Soke sibone. Ha, sadlala omama. Hamba ofida ingane yakho. Phakela ingane yakho, unike ingane yakho imali, hamba. Hayi bo. Hayi bo, sadlala omama. Hayi Nkosi bo, yami. ngiyakukhuza. Hayi bo, soke sibone phela ukuthi Ngiyakukhuza. kuzokwenzakalani. Unganginyatheli Sobona. ugozo, ngiyakukhuza. Emzini wami ngiphumele. Kodwa Bye bye. ulibambe lingashoni. Bye bye. Kambe wena. Azameni sesikoleni usebenzela lempodo ekhaya ikhalela thina bantwanyana masambeni sesikoleni usebenzela lempodo ekhaya ikhalela thina bantwanyana masambeni sesikoleni. Ezimpilo. Ma. Lo mama befike la, uyayazi le nto ayishoyo? Ngikaze ngisho lutho. Pho kusukela ngane ey'nganeni ey'ngaka egcwele esikoleni uthi avele acabange wena? Hayibo ma, angimazi nami. Ngingakho nje vele ngayitholela nje ngoba ngiyazi mina le ndaba. Eyi, iyangidida-ke phela le ndaba ukuthi ey'nganeni ey'ngaka vele asukele wena nje mntanami. Bantwanami, awusazi lesi sifo lesi esifikile ukuthi abo ogogo bephathe ukuthi bayakhohlwa nje. Awusazi? Gogo. Lesi esifikile ukuthi akhohlwe nje. Bengingakusiboni. Hayibo mina singasazi ngicabanga. Mhlawumbe uphethwe yisona sazi nje. Manje isifo sogogo singena kanjani mntanami ekutheni nezila kwenu? Usho ukuthi ngabe ukhohliwe weza kwena? Hayibo mhlawumbe ukhohliwe, asazi ngani. Hayi asithembe ngoba phela lo mama akalungile. Phela uyambona nasebusweni uyishi ngosi. Akalungile lo mama. Hayibo ma, wena usumazela phi? Ngiyeza abantu bekhuluma la ngaphandle. Nawe uyabonakala ke plazi ke naye hey. Hayi ke kulungile mntanami. Okay. Ya boy, Ya girl. Engizwile ukuthi wena uhlukumeza ingane yamaMdluli, ngabe iqiniso elingakanani lelo? Hayi mina ngizange ngize ngenze lutho baby. Boy, khuluma iqiniso, la mama uyathakatha akadlali. Ungacosha ngisho amaphepha ngaleya mama leya, khuluma iqiniso. Cha phela bethu nami engeke ngisho phela kuyena la gogo. Uthi ngiyenzile, phela kade ngiyenzile phela. Kumele utshele umana-ke, kumele utshele uma ukuthi ukwenzile. Ah, khona ezongishaya. Uzohlanya, lo mama akadlali kanjalo, uzocosha amaphepha ngenxa yaloya mama leya. Ufuna ukusangana? Ufuna ukucosha amaphepha? Kumele ukhulume nomana-ke phela. Hayi phela nawe washo ngathi kulula. Hayi akukho lula phela. Kumele uhlale phansi noma ukhulume naye. Noma ufuna ukucosha amaphepha, ukuphi okungcono ukuthi ukhulume noma ucosha amaphepha? Boy, boy, boy. Ma, ma, ma. Ah, boy, uyafa. Boy. Hayibo, yini kwenze njani? Mntanami, Boy. Boy. yini kwenze njani? Hayibo. Nakho uzofelwa ingane bo. Yini kwenze njani? Uzoxolisa. Kwenze njani? Uzoxolisa. Saxolisaphi? Gogo, Kephi? ngihlukumeze ingane esikoleni. Kwenze njani? Ngihlukumeze ingane. Uhlukumeza kephi ingane? Hayibo. Ngihlukumeze ingane. Amanzi, amanzi ingane. Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Boy. Boy. Gogo, ngihlukumeze ingane mina. Ebeyitheni ingane? Esikoleni. Wena gogo la. Bamba la. Ngicabanga ukuthi la mama ade efikile ma. Lo efike la ekhaya ethi uhlukumeze ingane. Hawu kodwa Nkosi yami sengaze angibulalela ingane ngenxa yengane. Ngenxa yengane. Amanzi boy. Sifana. Ncese. Sizovuka sizozama Ngikhumbula ukuthi lo sihambe siye wayethi khona. lo wayethi umntwana ungashona. Engayibona utiyelo shwaka. Uthini? Hayi uthi ngizobuya futhi. Asamsoxolisa ma. Uthi asambe soxolisa. Asamsoxolisa. Okay, sohamba. Uthi hayi ukhathele. Sohamba. Sohamba kodwa fanele sithandaze awu ngegama likaJesu. Siyamnqoba uSathane ngegama likaJesu. Hamba Sathane ngegama likaJesu. Uzonqobeka uSathane, uzonqobeka uSathane mntanami. Lala, lala uphumule. Phumula. Phumula. Ufunda ukuthandaza nibothandaza manilala niyazwa? Akekho umuntu ozodlala ngathi la ekhaya siyakhuleka thina. Sayolanda amanzi. We ma. Kukhona into afuna ukutshela yona. Yini le? Mina ma unamanga. Kanjani? Cha kuwukuthi yabo bedlala pha ibhola bo. Eh. Hayi ingane ishayeke ngephutha. Ayishayeke. Ma ukhuluma ngicela ukhulume noma. Hayi ngiyakhuluma nje. Yini kanjani? Into engasikhathaza ngayo le? Ungamnako nami uyangivimba kithi ungijwayele. Oh yeah. Yini kanjani? Hayi ngishayile yezwa ma ingane. Eh. Hayi ayilimali. Manje limele yini kanti? Ayilimalile. Pho kwabukeka sengathi lento ayishoyo ayikho. No, Usisi no. wakho wayeloko umvimbe mangabe ekhuluma. Hayi akithi ngiqinisile. Yabo. Uqinisile? Yabo. Eh ukhuluma iqiniso. Yabo kutshenile. Kuyoba kuhle uma kuthi ayikho inkinga enikuyona. Ayikho le. Kuyoba kuhle ukuthi ayikho inkinga enikuyona. Ayikho le. Siyezwana. Ningangilethela ukukhuluma. Angizwani nokukhuluma mina. Kuyoba kuhle uma uthi anikho enkingeni. Good. Ya mngani sengikhona-ke ngithola ucingo lwakho ngathi ubungidinga. Ah mngani wami, oh hey. Ngabe ngifikile kuwena mbhemu. Manje into engikubizele yona yinhle neze. Ayinhle. Indaba kwenze njani? Akuhle oh ngikulelwa ingane. Kulelwa ingane? Ingane nami iyagula ibona izinto ebusuku, iyakhala, iyamemeza. Angazi. Kwafika Hayi bo. umamdluli la. Umamdluli wangitshela ukuthi ingane yami ihlukumeza ingane yakhe esikoleni. Wathi ngilibambe ngashoni. We. Hayi and Yabona alishonanga nje. ngempela oh. Enomamdluli, usho umamdluli yena muphi? Mamdluli lo owangezansi. Lo isalukazana lo. Yebo. We. Yena impela. Kodwa ke ngicabanga ukuthi khona la ungasizakala khona. Ngingazi-ke noma phela-ke iy'nto zesiZulu uyasebenzisa noma kwenzakalani. Mngani awukho umthandazo engingasawuthandazanga la endlini awusebenzi. Hayi, kukhona umama la, umakhosi uMasibisi, engicabanga ukuthi angakunceda-ke. Ngendlela osuchaza ngayo ukuthi isimo asihle. Bengazi mngani wami ukuthi uma ngibiza wena umuntu ozongikhipha kulo daka engibhekene nalo. Ngicabanga ukuthi uzokusiza, mhlampe ngizokunikeza ilona i-address yakhe, ukoyombona. Utholakala njalo. Ngiyatholakala hleze khona-ke nje yena. Uyasiza kakhulu impela bayambabaza. Ngizoya kwaye namhlanje mngani ngoba hayi kubi. Hayi bo kanti kwenzakalani ngempela? Kwaye namhlanje angazi sisolala kanjani. Angazi. Kulungile mngani ngishiye namabhodo lapha phela ngathi ake ngiphuthume nansi i-call ngalesi khathi. Ngizokubona. Hey, okay mngani ngizokubona. Alright. Siyabonga ntombi. Makhosi. Bona makhosi. Makhosi. Hey! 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 Mfana wami wenzeni? Kade ngikulindile vele ukuthi uyeza, kade ngikubonile usendleleni. Wenzeni? Lutho makhosi. Makhosi umntwana wami uyagula. Size ngikuthi uyagula umntwana. Yes! Hey! Makhosi. Hey! Makhosi ngabe khona. Vumani bo! Makhosi. Vumani bo! Makhosi. Hey mfana wami, mfana wami. Yabo lo mntwana umsukelile lo mntwana lo. Lo mntwana lo. Angeke ma. Gogo wakho unzima kakhulu. Makhosi. Kumele nihambe niyobolwa ukolwa mntwana niyoxolisa. Siyezwana mawakhe. Makhosi. Siyezwana mawakhe. Makhosi. Nihambe kubola mntwana lo yaniyoxolisa. Makhosi ubethe umntwana akenzanga lutho. Hey! Hayi! Mm. Wenzeni mfana wami? Lutho. Ikhona into oyenzile. Ayikho. Khuluma bo, wenzeni? Sambona namakhosi. Makhosi. Okwamanje sobuye sixoxe mawakhe. Makhosi samsiza. Hayi! umntwana. Makhosi. Sizoxoxa mawakhe ikhona into engizokunika yona. Lo mntwana uyangisinda. Makhosi. Uyangisinda. Phumane naye. Uye naye phandle yezwa. Makhosi. Bese ngikhuluma nawe sengikunika lento okumele okumele uyisebenzise kulo mntwana kuze Makhosi. kube ngconywana kwehle ngoba lento ngeke izilunge wena kumele uhambe njengo hey njengomzali wakhe uyoxolisa kulowakho wakho loya Makhosi. ngoba lento leya yenzile leya ngane leya ayilunganga neze iyezwakala leyo nto leyo. Makhosi. Makhosi. Vumani bo. Makhosi. Yazi yangisinda ingane. Yo lo mntwana wenzeni? Uyosukela umuntu wrong. Madoda. Hey. Oh. Hey. Uthini manje umakhosi la ngaphakathi? Angithi wena uthenga nabantu awuhlukumezanga. Angenzanga lutho. Awuyenzanga lutho kanjani angumakhosi esho ukuthi wena usukela umuntu wrong. Ngaphela ma ngempela nami la mali enginelisi. Yini? Ngoba ngiyakunika nje imali yesikole, uyawuphatha ukudla esikoleni yini inkinga yakho? Hayi nginelisi incane. Hayi kunelesi kanjani ubungangitsheli ngani njengoba usukhula ufuna kwenze njani? Uyazi ukuthi thakatha kanjani mfana? Awuzwa wena. Awuzwa indaba ongezwa. Asambe sigoduke. Sigoduke. Sanibona wemamdluli. Yebo sanibona. Niyaphila ntombi. Ngiyaphila. Hey, ngithi angizokubona la ntombazane. Mayelana nendaba yey'ngane. Ngithi nje angizozehlisa, angizozithoba. Ngiyaxolisa sisi. Wena wonke wangibhampela kanje ngalela langa. Hey, Ngiyazi engakwenza akubanga neze kuhle. Akubanga kuhle kodwa ngizozehlisa ngizozithoba kuwena. Yabona nje naye umntanami uyazisola kakhulu. Ngiyaxolisa. Anginitshelanga yini ngalela langa ukuthi ningalibambe lingashoni. Anginitshelanga. Washo gogo. Washo siyaxolisa sizozithoba. Sizozithoba ngizozehlisa nje ngizoxolisa kakhulu. Senzo samntanami asisihle. Ngiyathembisa futhi ukuthi ngeke kuphinde senzeke. Hayi angazi. Mhlambe ngizoxola mhlambe ngingaxoli. Siyacela. Kodwa nje khuza ingane yakho. Khuza ingane yakho. Yeah. Mayiqhubeka ihlukumeza iy'ngane zethu esikoleni. Uzobona okukhulu kunalokhu. Angidlali mina kusho ukuthi abantu le ndaweni abanitsheli. Hayi ngiyaxolisa akezwa naye lo akezwa. Kodwa khululeka ngizoyilungisa leyo nto. Ngizoyilungisa sixolisa kakhulu. Sisazokudila nje naye, sisazodila naye. Ha, ngiyanixolela. Siyabonga. Yebo gogo ngisacubuza ukuthi nalagelo sho uzoyeka ukuza la kumina. Ngithe ngiyanixolela. Hayi u-strong ngempela nawe. Siyabonga ma, siyabonga.